Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Njengoba-ke lishona ney'ndaba zalo, ama-Soul Brothers eholwa ngumfo kaMdavu Yadavuza ongasekho emhlabeni akakhipha ingoma eyayithi kwenzeka imihla namalanga kodwa kwejwayeleki. Isintu, isiZulu esingaxutshwe nalutho siyaye sithi lokho kwehlile kuyokwehlela noma ngabe ngibani. Lokho kokwehlile kwehlela yonke imindeni wakwaDlamini. Silapha-ke namhlanje la sikhona khona abaculi-ke bonke bepheleleke ngothili wabo ngalesikhathi-ke bezovalelisa-ke gidangoma belikade-ke licula-ke naye umfo kaDlamini. Sikhuluma nje-ke bathe mangabe-ke besuka ekuthenini-ke kuyothunwa-ke lona igidangoma base kubike libangisa-ke khona kwaDlamini kubo kaSicebi nokuyilapho-ke bekade-ke sebeyohlangabeza-ke izimoto zamathole funeral ezika-Dr. HQ Nala uqhosha ngokwenza kwakhe umfo kaNala amathole lapho kabekade-ke lande khona umzimba kaSicebi obekade kusedugela ferry lapho elele khona usulandiwe kumzimba nawo amaciko la uzowabona khona kubeke yisililo ngaleso sikhathi-ke kubonakala ke izimoto zishaya ujenge kuvalwe-ke idolobha laseMsinga lavalwa qhithimthaqa livalwa ngamaphoyisa omgwaqo ngemuva kokuthi-ke sekuqhamuka kumzimba kwenkosi yamagcokama sekubonakala sekuthinteka noma ngabe ngibani nosekhaya nobeke sidlulela ngendlela sekucaca ukuthi-ke nembala inkosi yamagcokama isekho emhlabeni. Lokho kwenza ukuthi abantu abaningi nembala-ke bese kuye kuswele nakubona abaculi abaningi kulindele ukuthi-ke kusasa begcwale-ke phama kuleya ndawo yake seMsinga okubalwa-ke wonke umculi okhona ikakhulukazi laba bakaMaskandi silo samabandla wonke naso-ke sitheke savela ukuthi-ke naso-ke sasokalisa-ke ilaka laso ngalokhu kokwenzakalile saphinde-ke sawukhuza lo mshophi ukuthi kakungaphinde wenzeke. Inkosi yamagcokama benogupta Mchunu badluleke engozini kweledlule nokuyilabo kade belibangiseke khona emcimbini kwabesimama obukade kuseRichards Bay babeke sebetholana-ke phezulu nenye-ke ezimoto nokuyilapho kabathi-ke babeke sebedlula-ke emhlabeni endaweni-ke yasigama ikakhulukazi inkosi yamagcokama kanti kumfo kaMchunu yena wadlulela-ke esibhedlela basekhona ababili basesesibhedlela bakhona futhi badluliseka amanzi wenduduzo labo kabanye bekade-ke begida-ke naye abathi-ke basinda-ke ngokulambisa bashilo bathi-ke bayafisa ukuthi-ke nalabo kabasesibhedlela babuye bezobajoyina kodwa bakhala kakhulu ngakho ukuthi kumlungu wabo akasekho okuyinkosi yamagcokama. Thula ubuke nansi ivideo lapho-ke khona amathole funeral elethe kumzimba kaSicebi ewubhekise ekhaya eMsinga lapho-ke azokwazi ukuthi-ke ayolala khona okokugcina osukini-ke lwanamhlanje kusasa estadium uzobeke sekuba-ke nenkonzo-ke yakhe yokugcina ngci emhlabeni.
wo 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 wo